Wela lapha ngibingelele emakhaya igama lami uDemude Sibhabu Senyundo emagazini Safa Indlala silala sikhona ke ngiphethe uAnoni la kunodaba bhene nalo wasibhalela isibangani show efuna simsize inkinga yakhe kodwa umuntu mebhalile akugcini lapho kuphela akazizele yena azosichazela ukuthi wenzakalani Anoni osichazela udaba lakho lithini. Yebo sawubona bhuti wami unjani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Hayi mina impela uAnonymous. Njoba ngila ngiye ngabhala kusibangani show so nginenkinga engibhekene nayo inkulu inkinga engibhekene nayo. Yeah. Inkinga engibhekene nayo ithi ngiganile umyeni wami akahlali la uhlala le ngesimaka somsebenzi phela yabo. So indaba yami la ekhaya bayangithanda futhi bakhombisa ngifika ukuthi bayangithanda kwaba nomonakalo owenzakalayo ke ngoba nawe uyazi phela indlela nobude bayo iba nomonakalo yabo obakhona bo. Shuthi la ekhaya mangifika ke bangithande shuthi umkhwenyana ngokuthi uhambile lamazwe akhe abahambile ke yabo long distance. Yeah. Ngibona ubabezala elokhu efika nje njalo ezongisupport yonke into engiyenza ubabezala angeseka hayi nami ngizwe ngisemfuthweni hayi la ekhaya bangithanda ke ngempela la ekhaya. Manje la njengoba umkhwenyana engekho ehambeni umsebenzi nihlala nibangaki? Siba u6. Ba u6. Yeah. So ubabezala njalo into mabe ngithi anginayo uyahamba uyithenga esitolo abuye nayo. So nami ngizibona hayi ngisupportive la ekhaya ngendlela okuyiyona bo. La indaba onakala khona ke mangigeza ubabezala njalo uyafika ngibamba. Hawu aloku ngibangele ngiso ngixawule baba lokho engibuka kanjena yini kwenzakalani nawe uyazi lapha nami umuntu wesifazane. Geza ni ibathroom nayo? Yeah. Geza ibathroom? Yes. Ungena khona lapho? Ungena khona lapho kubabezala ngena lokho ebhize ngijeqeza ngalamehlo akhe ke nami ngagcina phela bo sekuba inkinga ke phela manje phela nami kunemizwa ngumuntu wesifazane yabo. Okay ke indaba la ilele khona yila ekuthaneni ukuthi ubabezala kwaba nephathi makuba nephathi ukuthi mina ngavuka kanjani emashidini akhe angazi so isikhathi singakanani enza lonto babezala? Awusuphelile unyaka. Phelile unyaka mfana. Akekho umuntu oseduze kwakhe okwazi ukukhuluma naye kulowo mndeni lo oganele kuona ngaphandle kwababezala ukuthi khona inkinga osubhene nayo? Akekho umuntu engakhuluma naye ngaphandle kwababezala ngoba uyena wakhombisa uba unothando yena lwami. umuntu osuthembele. Yes. Alright, qhubeka. Okay ke. Mangabe ngivuka kulombhede ngizibuze ngivuka kanjani empedeni kababezala hey kangazi ngizokwenzela yangidla lento isikhathi eside hey kuhamba isikhathi kwathola athi ngikhulelwe one night. Yeah makuthola athi ngikhulelwe mangithi ngiyabala amasonto ngiyathola ukuthi ngeke yilo baba engifike embedeni wakhe yabo lo. So ngaba nenkinga ukuthi manje ngizoyidisclosure kubani lento yabo. Yahlala ke lokhu ingidla kwahamba isikhathi wazala umntwana maye sezaliwe umntwana wasekuthiwa umfaniseni usho umamezala ma ngale nkathi wena uyithola ukuthi ukhulelwe uniyakhuluma nababezala ngamchazela wathina sobona ngengane kwaba ukuthi sobona ngengane ke vele ke wathi futhi mengidonsa ngendleba akafisi ukuthi umamezala ayizwe lento ngoba kube ukubhidlika komuzi lo yabo abawakhile kwahamba isikhathi engaboni ngeke ukufihla ngeke ungisize ngalutho yabo. Yeah. Ngase ngiyaxoxa nje ngixoxela nomunye wakhona egcekeni ngithi ayazi ukukhulela kwami kube inkinga kanje kanti uzoyithatha njengoba injalo ayise kumamezala. Mayefika kumamezala umamezala lento leyo angayikholwa ngokuthi uyizwa ngalomuntu amtshelayo kube ukuthi ke hayi kubiza meeting ke eyomndeni mayibizwa le meeting yomndeni bese kuyabuzeka phela kumina ukuthi le ngane yaba ngoba phela umfana kade wahamba la yabo. Yena umfana akazi nowazi lutho? Akazi hleli la hleli khona. Okay shuthi nimfihlele ninonke? Yebo. Alright. Hayi bese ngiyasho ke kumamezala ukuthi hayi lo muntu abaxoxela mamezala ngalesi story sokuthi ngikhulelwe ngazala kanjani zonke lezo zinto lezo yebo qinisile kodwa bengisaba ukusho umkhwenyana wakho ubefika lapha endlini ekhombisa nayo ukuthi uyangithanda nabo umbona kwazi kwa endapha ukuthi sengivuke emashidini ngazi ngivuka kanjani empedeni naye shuthi ngenxa yokuthi phela nami shuthi ngangithintile ke babezala sase siyalala ke nobabezala yabo. So angazi umkhwenyana wami ngizomtshela kanjani yabo. Okay.
Okay, inkinga yakho ekhona manje ukutshena umkhwenyana ya naye ubaba kahle sevumile ukuthi ingane yakhe. ya ngoba ngesikhathi ngiyixoxa futhi ngikhulula ngale nkathi ngiyixoxa lento ubaba ezala azange abe nokuqhwiza athi akuyena mina kanjani wathi nje hayi sizobona uzobona masikhona ingane. yabo. Okay, so wena ufuna sikusize ukuthi udaba lakho kahle kahle kutshenwe indoda le obhene nayo ukuthi ingane akuseya. ya iyona solution leyo bengiyidinga ukuthi ngicela ningisiza ngayo nje wangibhalelile la ekhaya ngoba ngiyabona ukuthi hayi kona kahlahle nje akuhlanga kubi. Senifile isikhathi singanani lento yona umjida se wagcina nini ngekhaya so isikhathi singanani agcina awukade wahamba umjida kabuyi isikhathi singanani njengisho nje unyaka nohafu usuphelile. ya nohafu ingane sikhona akaze ukuthi ukhulelwe akazi unengane. Nawe uzomisa kanjani ngoba phela kumele azi umjida ukuthi usuyamthanda ubabezala uzosimisa kanjani isithuthi sakho. Akahlangani ke loyo ke nami ke yabo nje umkhwenyana akahlangani naleyo nto mina ubabezala ngiyamthanda bavele vele nami ukhombisa ukuthi uyangithanda so uma mezala nje futhi anginamsebenzi naye ngoba vele behlezi bexabana ngoba u2. Hayi kodwa nami week wasisi ukwazi kanjani ukuthi ukuganile ekhaya ulale nobabezala ungaqoqela umuntu nje ubusho ukuthi bawu6 uyenza kanjani lonto shothi ubumfuna vele nawe oranjani sengiyayibuzela nje. Bhuti kahlahle uzongisiza noma uzongixeka. Cha ngizokusiza phela la kufanele ngigxeke khona kufanele ngigxeke ukuthi ekuthenini ungaphinde wenze iphutha elifana nalelo. Hayibo kahlahle ungathini mengitha kulona iphutha bekuyinhloso yami lento engiyenzile. Bekuyinhloso yakho. Babe kuyiphutha bengizosho bakuyiphutha njengamanje ke ngibhikisha nta kulona iphutha naye umntana uvelile yebo uvelile kodwa nje babe ngingafuni bengiyangibamba baba. Okay mina ngizokusiza right ekusizeni kwami uneshow ukuthi angeke bekhona inkinga ekuhambeni nesikhathi ngiphinde ngidingeke futhi. Hayi angiboni sisazoba khona wena uzobuphephile wena ngizobe ngiphephile khona into ezongibulala yini njengangibulala lapha. Alright hayi akunankinga abantu ngiyabasiza ukuthi ekugcineni into engiyifunayo ngifuna ukuthi kusizakala abantu bese niba right sho uzofanele sithole ubaba sithole nobaba kamkhwenyana bese into iba right ngizonisiza khululeka ngizobashapa. Ngima ukhuluma ke manje hayi indaba ukuthi ungigxeke ngathi nawe uperfect uclean nawe hayi bhuti phela kumele ngigxeke la kufanele khona ukuze ungaqhubeki kwenza izinto ezingekho right. Hayi okay bhuti. Alright ke nayi la ikhona uAlnoni somsiza ngodaba lakhe kubeka kuzoba nzima kodwa kuya kuzoba nzima nami kuzofanele ngijime ngidle ngempela ngoba udaba olushisayo lolu akukho lula nje ukwazi ukuthi ubaba kade edla la kade ngidla khona akukho lula kodwa sokwenza sure ukuthi siyamthola umjida siyamthola ubaba naye afike usingaye then into besiyalunga besibashapa siyabuya ke sesibuya sesiphethe upart 2 so feza khona inhloso zakho sisi ukuthi kwenzakalani ngaye naye ubabezala nomkhwenyana dako.